Ngihlale ngizwa abantu bekhuluma lana ethi umuntu mina umuthi angusebenzisi, omunye ethi mina umuthi awungisebenzeli. Ngivele ngihleke ngoba ngivele ngibona ukuthi lo muntu lona kahle hle umuthi akawazi ukuthi umuthi yini. Emhlabeni wonke nje jikelele izinto esizisebenzisayo u-90% wazo zikhandwe ngawo umuthi, ngisho nesidlayo uqobo. Yonke-ke into emila ibe isihlahla noma emila esihlahleni, leyo nto leyo isuke iwumuthi. I-aphula liwumuthi, ubhanana uyintelezi uwumuthi, iy'ngubo esiy'gqokayo zikhandwa ngamaqabunga. So izinto ey'ningi nje uma ufubukisisa zivela emthini, bese kuba khona umuntu othola ukuthi umuthi awusebenzisayo yena usebenzisa umuthi wasemaklinikhi, wasemakhemisi. Lowo muthi asuke usebenzisa yena usuke enganakile ukuthi usuke esebenzisa wona lo muthi akade ephika ukuthi awusebenzisa, kodwa lapha usuke usukhandwe ngendlela yasentshonalanga. Kodwa-ke angizile ukuzokhuluma ngalokho. Into engizokhuluma ngayo ngizokhuluma ngomuthi lo ozihlahla namagxolo, ukuthi kungani lo muthi loyo ungakusebenzeli uma usuke usebenzisa wona nje ngqo. Into yokuqala nje uma usuke uzosebenzisa umuthi uyayihlambulula. Kunento ekuthiwa ukuyihlanza-ke ukuyihlambulula, bayazi-ke abantu abake behambe abathandazi ney'nyanga nezangoma. Umuthi uyendlalelwa, wendlalela ngakho ukuthi ugeze uhlambuluke, bese kuyima usebenzisa umuthi-ke loyo osuke usebenzisela lonto. Umuthi-ke uma usuke usebenzisa kuyenzeka kwesinye isikhathi usebenzisele inkinga engaphezulu womuthi, uthole ukuthi lowo muthi owusebenzisayo unamandla amancane kunaleyo nkinga leyo, bese ubangaza ukuthi umuthi uyahluleka awusebenzi, kanti uthi uyafika wadibana nenkinga enkulu. Futhi umuthi kuyenzeka ukuthi awusebenzisa kanti inkinga obunayo ibisinkulu kakhulu, uthole ukuthi usalwa nje egazini, usalwa kuze kuthatha isikhathi ukuthi usebenze ngenxa yokuthi into asuke ubhekene nayo sinkulu kakhulu. Ngakho-ke uyaphuza ukunqoba umuthi. Bese kuba khona ezinye izinto nje ey'sobala ey'ngadala ukuthi umuthi ungakusebenzeli, njengokuthi nje uma usebenzisa isibongo esi-wrong. Abanye abantu basebenzisa iy'bongo okungesizo kodwa bengazi bona. Kunjengokuthi umuntu uma esuke ehlawuliwe, lowo muntu usuke etshela ukuthi sekufanele esebenzise isibongo sikababa wakhe, kanti kahle hle ukuhlawula akusho ukuthi usungakubo ubaba wakho. Ukuhlawula kusuke kuwukuthi ubaba wakho uyavuma ukuthi uye owenza icala, kodwa esibongweni sikababa wakho ungena kuphela uma abazali bakho beshadile, uma wakho wathelwa ngenyongo, ilapho usungena khona esibongweni sakini. Zonke lezo zinto lezo izinto ezidalayo ukuthi umuthi ungasebenzeli. Bese kuba ukuthi-ke njengoba sesiphile nje kuye kuhlukahlukane, abanye bethi mina sengiyakholwa ngisawusebenzisa umuthi, besho zonke lezo zinto lezo. Yebo, baqinisile, ikhona imithi wena njengekholwa okungafanele usebenzise, kodwa futhi ikhona imithi wena njengekholwa okungenayo inkinga futhi uma usebenzisa. Kodwa-ke leyo nto leyo into engiyoyichaza ngelinye ilanga. Kodwa-ke futhi-ke ngiye ngithi mina kuyaphoqa ukuthi umuthi uwusebenzise, ngoba khona iy'nkinga eziye zenzeke empilweni neziye zenzeke nje emzimbeni ey'suke y'phoqa ukuthi zidinga umuthi ngqo oyisihlahla noma amagxolo noma amaqabunga. Ngibeka isibonelo nje, kunento evame ukuba khona nje emzimbeni womuntu ebizwa ngokuthi isidina, engamasi ephuma la ekhaleni. Leyo nto leyo iyisichitho nje kwasayona. Leya nto usuke ungathakathiwe, kodwa into eyimvelo edaliwe ukuthi ibe khona kuwena. Leya nto iyodwa kuphela indlela ukuthi uyelaphe, ukuthi ugqume, udinga ukuthi ugqume ngomuthi, nakhona futhi kudingakala umuthi lona ongamagxolo. Ilezo zinto-ke nezinye nezinye ey'suke zikuphoqa ukuthi usebenzise umuthi, ngoba umuntu nje osuke engawuthinti nhlobo umuthi oyisihlahla, umuthi nje umuntu osuke engawusebenzisi uyabonakala. Umuntu ongawusebenzisi umuthi uba negazi elibi, uyaye engathandeki nje kahle, uthole ukuthi noma engonanga kodwa uyacika nje, ngisho ekhuluma, ngisho ehleka, ngisho ukumbona nje uvele ukuthi kuba naleso sigcagcwana nje esingaqondakali naso ukuthi sisuke siqhamukaphi. Lowo muntu-ke wawubonayo ukuthi umuntu osuke engawusebenzisi nhlobo umuthi loyo.